indlela engiphisane ngakhona labantu bangasekhaya uma ngikhula, ngingasho ukuthi kube indlela enhle yabo, ngasho kanjalo. Cause mina ngikhulekile ngane like ngiyithandela just ukujabula nabantu. Ngiyithandela ukuthi okay, akube mnandi mangiseduze. Cause ngikhule ngumuntu like ukhuthele, ngikhule ngingane ekhuthele. So abantu abaningi bebengithanda ngaleyo nto. Yazi special nje indawo yasekhaya nokuthi if uyileyo ngane leyo, I'm sure even babenza ama-example ngami nje. Ekhaya lakho umzali, siyabona, ufuna ufane naleya ngane yalapha kaSibanibani. Ngibonakala ukuthi okay, ngiyileyo ngane leyo yabo. Ya, uthola ukuthi ungavela ubusiswe umzali othile like yabo. Ugogo othile wakuloya muzi, ugogo othile avela kubusise. Ungenzanga lutho mhlawumbe ngokubona nje yabo. Ngawuthola ukuthi ngikhula ngileyo ngane nalelo thando leyo. Kahle kahle ngasho ukuthi ngikhule ngumuntu onogazi nasebantwini yabo. Ngasho kanjalo ngikhule nginogazi. Kahle kahle ngathi into yogazi into evele, ethola ukuthi into vele uzalwa nayo le. Ngihlaziya nama-memories nezinto nje yabo. Uthi no mina ngikhule ngile ngane lapha abantu abangenayo inkinga nabo. Nabashana abancane futhi uthando nabo abashana abancane. Yabo nje I remember la sesiqala sesiperform ezikoleni kanje. Ya sikhule kahle nabantu bangasekhaya. Ya isimo sokuphila sasekhaya asi-right yabo. Ya umama ubekanza show ukuthi silala sidlile time kanjalo. So nje angiyiboni inkinga. Ya nje ngibe ingane ama-roller coaster, yazi ingane nabo banama ups and down. So nami ngifikele lawo ama-phase lawo ama-stage sokuba itoddler kanjalo. Ngibonga uThixo blessed manje sengikhona ukuba ngawo. Izinto eziningi sengiyakhona ukuyi-refer ngokomqondo nokucabanga noku-refer ama-memories emuva ukuthi ukhuluma njani yabo. So ya isimo sokuphila ekhaya besisha philekile yabo. So bengile ngane le, ayibona ngane le efuna ukugcina izifikile la efuna ukufika khona. Bengilowo muntu esikoleni, bengiyifayithela into yami ngithola. Ngizofuna ukwenza shoda nami ekugcineni kosuku ngiyaphasa njengezinye izingane nabo. Okay, bengile ngane ehluphayo. But ukuhlupha kwami bekudecent. Bengakhona lokuhlupha okuqalile yabo. Khona le ingane ehlupha kakhulu. But bengihlupha lewo ngine-order. Not le wokucikayo. Cause mina yazi mina bebengithanda even abantu bengibahlupha. Yabona uma uhlupha ngalelo ndlela le njalo. Awenze joke, awenze something. Ngihlohlwa yibona abantu, even othisha uthola sebeyangazi cause abothisha bebengazi even abangangifundisi. Bazi sengathi kunale ngane lapha ehluphayo. Lalela class. Othisha bengithandayo futhi. Cause yabona ukuthanda nawo othisha bangakufundisi. Bewazi futhi. Okusho ukuthi survival of the fittest. Ngisurvivile nje yabo. Ngikuleyo phase njengamanje ngokwesimo sempilo yami. Mangisurvivile nje. Yabo ngingomuntu spiritually ngiyamthanda uNkulunkulu ngiyakholwa. Ngine-faith uzongisurvivisa uThixo. Ngokwesimo sasemhlabeni ngokwami mangisurvivile nje yabo. Sakhona elinye ithuba elisha elingaphinde livele. Khona ithuba elisha eselingaphinde likhona livele. And ukukhula kwami kube nomthelelo omkhulu kakhulu kumina. Ya ngokungibumba nje ngesimo sempilo indlela engiyiyona namhlanje yabo. Ngingala futhi babheke ukubaleka
kwabantu ababa-surround-ile. Wamukele, ube grateful like. Ya, yilo engingakusho Mnqobi noStabudi. Ngiyabonga. Manje esecela ukuzwa manje ukuthi usakhula yabo nje like uphilisana kanjani nabantu bangakini, usakhula usayingane. Kusho ukuthi yena esikoleni ngangiphila kanje kanje, ngithi kube ngumuntu okanje. Mhlampe-ke ekugcineni songayivala ngokuthi-ke njengoba manje la sowukhona kanjani kanjani, then bese sicela ne-advice ekugcineni, i-advice according to indlela okhule ngayo, ya kanjalo nje.